Yes. Yeah. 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 Yeah, le ngoma ke ukukhompoza kwami. Yeah. Angifuna ukukhombisa umfazi lo. Yini engimenzele yona ukuthi abe seduze kwami, eseduze kwami. Yena uzale ngane abafana. Ngithole nje abafana ababili khona. Ukhesha novusi. Abafana bamanje. Le ngane ayifani. Enye ke isigebengu. Bese kubayile lo Ngithatha ke lo muntu esifazane. Ngoba ezalela abafana. Amthatha ngamphaka esikoleni. Ukuthi ayofunda. University noma ngabe kukudula kanjani ngahamba ngamfaka khona esikoleni. Akathu ungene ezikweletini ngangena ezikweletu zazo zentaza gcwala intamo. Ngifake yena esikoleni. University. Lolo ngangikhombisa khona ukuthi mina ngimhlelela into enjani. Hayi ke. Waqeda ke lapha esikoleni ngona. Hayi yonke into zibe bukhuni. Kodwa uqeda ke esikoleni. Uqala ukushintsha. Wabona ke lo mina waqala lawule ekhaya kubo. Uthi asukela bakhona impahla zami ezinye ayithatha yimi ngisakubo. Uthi egcina wasukela wahlala kubo. Wabhizi nabakubo mahlala nengane mina ngayithatha ngayithekwini ngahlala ethekwini lengane. Ngimsebenzini. Yeah. Uma eqedile esikoleni hayi kwangathi ngimfake impela amaphepha. Manje bayithelawula unina yakhe. Nonina manje akhuluma kahle hayi unina abe nolaka. Kasho ngani? Mase khopho le ngoma ke yonke ke ikhuluma ngosizo onjalo ke. Ukuwasha umuntu wesifazane kubo yena yedwa esifundisa kubo. Sakho yimina. Wathatha kwafundisa abantu bakubo wakha nomuzi wakubo wenza yonke into. Uthethe kulethi wasecala wahlaba zama ukuthi ke ngifeke manje. Akhula benze ngathi benza bathi funa ngife. Washona ke na. Manje ngoba lonke losizeke lelo mkhulu. Qala phansi uyena yedwa isifundisa kubo esakhiwe yimina. Umuzi wafika ngathi ngofika uwa. Ufika umuzi owayo ukwasha umuntu wakhona umenza umfazi wasukuvolo umntwana bokuba izulu ukuthi izulu emayisi uma isisuthi yabulala sokufihlela ukufaka ngahopha nangayigebengu thumelela nabantu ababulalayo manje konke lokho angikwenzele wena ke isinkwaga sibona basama ukubulala indoda ke leyimina kanti le ndoda ke ihlukile ngoba indoda indoda eyikhulelayo enomsebenzi wakubo. Noma ungamenzela ini umuntu uma ewumthakathi ayikho into ongayenza. Yeah, lapha ke udlame uthola muva ukuthi hayi kanti lapha labantu abhekena nabo bayiteam yabathakathi. Uyilo umuzi wakamkhizi olundi. Bese kuba khona omunye lapha omakhelwane bayiteam yabathakathi. Yilo osolundi uphethe wesela. Bese kuthi ke ophethe wesela bese kuba zingane zakhona ko uPink yena omdala
sokuba nentombazana nabafana-ke njalo njengakhona imizi efanayo nje iyafana kodwa lo uphethe lo waselokhuzeni uphethe uphethe eweseli lo wasolunti umthakathi wakhona hayi umkhwekazi hayi bese kuba khona uphinki bese kuba nabafana ababili uLucky noSikhumbuzo bese kuba ilamantombazana ahliwa zilwane lawa amanye ulubuhle nolokhuzo basolunti bamkhisa bese kuthi lapha ke ukhona amthiwa ngazi ukuthiwa kamchunu kubafana bakhona unqebhobo baneziseyinkulu nje bakhe bayigebengu nje straight khona kokhanyo omdala nakhona intombazana endala bese kuba khona abafana laba unqebhobo bese kuba yilo igebengu zonke lento ubudlamini mayithenga noma yini ziyahamba ithathe ziyidayisa igebengu nje idayisa egqekeza imizi yabantu yonke indawo kusukela lapho baze bayofika uMntuba bayaqhekeza nje hayi ke egroup yeqhekezayo hamba nama bayisyndicate yabaqhekezi bezindlu ukona mabegqoka bagqoka ngathi baya emsebenzini wena bayasemsebenzini cha badayisa izinto lezi hambe bangena ngathi madlule endlini yakho uthi ukuthi ukudlula umuntu osebenza ngathi cha uyacheck ukuthi khona nazobe yathumela igeng yakhe bayiteam yabathakathi iteam yamaqhekezi bonto uyithola muva udlamini hey abantu laba aphila impahla ke zonke ziyathathwa ezangapha hamba zodayiswa le yamalokishangale kuthiwe ezangale idayiswe ngapha kwenziwa nje le ingane embili ngibhopho nalo ngqobo kade baqala lokho bese kuthi ke le undiza ke ubendiza njalo lo mfazi aphuma njalo lapha ngo10 ebusuku andiza hamba bese hambe bayigroup yabathakathi nje bahambe emoyeni hayi ke lapho kwagcina semvalile ke lapho kuloko samcelela ukuthi athi ukuphumula kancane ngoba wayekhuthele kakhulu hayi manje sokuhamba ingane khona intombazana ke yakhona ihamba ngemoto ebrown yona ke ihambayo ke manje ihambe abafana bayaqunywa njalo emini bahlala emini bese kundaba ebusuku bakhishwa baphuma ke bahamba negroup yabo ke hayi le gang yakho kodwa ebusuku emini bayavalelwa lapha endlini khuluma ngongcola kwabafazi abathakathi lo wasemaromeni ngolola esikhaweni akuthiwa umchunu wasemaromania bese kulawona lo wasolu uphethe weseli lo ngale bathakathi into eyithola ngikhuluma ngokuthi uzale ingane endaweni ebolile ethimini yabathakathi udusa uphile kodwa lento esingomakhalane ifuya imfene izohlala egcekeni lakho imfene ihamba itshala zonke ikhonkwana zokumunca ezinhlahla egcekeni bese ibuye izolala la kwaDlamini ngoba manje bayiteam hey kuma amanyala abafazi lamnyama team of abathakathi bayimane ekhundla ezinkulu emasontweni maRoman nalapha khona lapha eSikaweni yonke lento ngikhuluma ngamanyala akhona ke lapha emnyama umuntu wesifazane ungeneke lapho wena uthi uthola umfazi uthola umuntu oqhaka bazama ke lo 24 years ukuthi wena ufe lo 24 years bahlakale wazama ufa wonke nomakhelwane ke laba abanye abakhona la into edla ikhulumela futhi bese kuba khona umakhelwane bese kuba khona nala ngomunye umakhelwane omusha osejoinile uhamba ngemoto emnyama le moto emnyama umfazi wakho usebenza positive umpofu usejoinile yena useyi-advisor yala umoya leyo abalapho ngikhuluma ngokuthakathi ukuthi abathakathi bayachumana kalula kanjani useyi-advisor yalapha kula musi wena osehambe i-advisor khona khuluma ngabafazi abafazi ke laba yini edala abathakathi bazwana kuya ngeyilwane egcatshwe emzimbeni bese ugcine sibezwana ke begcine sebekhona ekushela buka la uyafika kodwa manje sekuzwana nalaba uDlamini bonke bagenza uDlamini khuluma ngokubola komuntu wesifazane nobunsha obukhulu bonke umakhelwane lapha emnyama amanyala kakhulu zonke lezi zinto ngeke futhi zikwenza ube ngcono kodwa njalo into ehlala ezilwa nawe ungenze lutho cha awucela lutho kuwe kodwa nje ngoba nakho ubuthakathi sithegazini sokufuneke ajikijele isichitho lapha egcekeni kwaDlamini khuluma ngabafazi zonke ke lento esifazane eyinzule ihlala njalo nje ungcola kusegazini uzoyibophela ndo mayibophe indoda ibophe imfi bese kuba wena elawula ngaphandle
manje angithi awusukeli muntu ingane zakhona amazidla ejikijele lapha igcekeni lakho ijikejele ukudla emakhasi noma kade uhluphayo noma ijikijela egcekeni kuma ukungcola kwento umakhelwane uzokenza njani amanyala kakhulu lenhlobo lenje